Lo mbuzo lona ukuthi umqhoyiso nenkomo yesigodo into eyodwana, namhlanje cha ngithi anguphenduli. Inkomo ezimbili ezengifana. Isigodo enye into, umqhoyiso enye into. Umqhoyiso uvusa umakoti kubo kwakhe emzini wakhe lapho sekuzoba yikubo khona. Bese kuthi isigodo ile nkomo kumele ibulawe kamakoti emva kwesikhathi. Okumele mesibula kubizwa abazali bentombi izodliwa khona. So ke lezi zinto eziwu2 ezifanisayo kazifani. Kanti umqhoyiso umfake lesasibongo bese kuba nenyongo engeke isoze yasuke yarabheka kuyena noma ngabe kuthi uyathanda noma ngabe kuthiwa awuthandi. Akasoze futhi lo makoti oyogana kwenye indawo anguphinde mase efaka ngalo nyongo leyo akasoze wayogana kwenye indawo. Awukwazi uba nomfazi siphekwe inkomo zenye indoda noma uba nengane ephekwa umfazi wenye indoda. Awukwazi futhi kuba nentombi kwingodosi yenye indoda ngoba kuneyinkomo zenye indoda automatically. Nakho ke ngifuna ukwazi isigodo